Yabona masikhuluma ngempumelelo sanibonani. Masikhuluma ngempumelelo. Sikhuluma ngento ejule kakhulu impumelelo. Masikhuluma ngehappiness. Ethi umuntu ngifuna ukuba happy. Into ejule kakhulu ihappiness. Into ejule kakhulu ihappiness. Masikhuluma ngento ye relationship. Into ejule kakhulu into ye relationship. Ijule iyadlula ngisho kule level yabantu abayitshela ukuthi bayazi kuyona. Iyadlula. Ngelinye ilanga mina abantu mabe ngangibuza deep ngento ye relationship ngingayichaza. Ifana nokuthi kuthiwe kumuntu ngoba ama relationship ayakuhlula yindaba ungawayeki. Awukwazi ukwayeka nalo othi wayekile amanga lawo. Because into ye relationship ifola under ingqinamba yalemhlabeni. Lemhlabeni kumele ube naye umuntu ozokwazi ukuthi ekamelweni lakho elikhulu mase unikhala noma kunenkinga ukwazi ukukhala kuyena. Funa uthi mawuthandaza abe khona umuntu ozokwazi ukulalela. Funa uthi mawubhekene nenkinga abe khona umuntu ozokusupporta. Ngokweqiniso. Inkinga ye relationship iqala bengabe siqala ukuba toxic. Uma imnandi wonke umuntu esajabulile nge relationship izinto ezoya phambili. Uma seniqala ukuxabana njalo kwi relationship izinto ezoya emuva. Akufanele mfethu uze umoshe imali yakho uthi uyohlola. Bengabe wena nomuntu wakhe enithandanayo senixabana kakhulu izwa ngami into zenu seziyahlehla ngoba senigubazelwe ama spirit alwayo anisagubezelwe ama spirit alwele ukuthi niye phambili. That is the reason why ngithi mina le relationship ayikho lula. Kodwa futhi asikwazi ukusho ukuthi uyiqhawe uma usahlulwa i-relationship ngeke ubhekane nempilo. Lo muntu wakho othandana naye mawukwazi ukunqoba kahle into yenu nakwazi ukunderstandana naba right na supportana ngeke izinihlule impilo ngaphandle. Kodwa beke wahlulwa yilo muntu okwazi ungibatha naye ulale naye. Wahluleka uyena kwacaca ukuthi impela uyahluleka okunalokho nilwa ubusuku nemini awunaqhinga lokuthi kumele wenzeni. Izwa ngami ngeke uzwe iwini impilo. Iyokushaya ngama on and off kube ngathi kuyalunga kuphinde bengathi kuyalunga kuphinde kubhede kakhulu bengathi kuyabheda bengathi kuyalunga bengathi iyokudlala lawo mqondo impilo ngoba yini uyisahluleke empilweni lelo unqoba. Uma sekufika isikhathi ukuthi umuntu othandana naye into yeni si toxic ayisalawuleki vele ehlukanani kodwa manihlukana nje kube isikhathi liphinde idlozi lakho likukhombisa umuntu ozokwazi ukupholisa amanxeba bese wena uyamhlonipha leyo muntu. Kodwa ukuthi uthi awusafune umuntu usuzophila wedwa nani nawe uyazi ukuthi lapho uyazikhohlisa because uyamdinga umuntu ozokusupporta nozobamsana noNkulunkulu azosebenza ngayo nedlozi elizos nomuntu ozokwazi ukukukhuza. Ngoba lempilo mengabe ungasakhuzwa ayingeke uzobe right ngoba awukwazi ukuhlala uright njalo lemhlabeni. Not so walking back nje. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe sesike sawenza amaphutha. Kodwa siyamfuna umuntu okwazi ukusitshela ngokuyiqiniso ukuthi hayi ngenhlanhla ke mina ngicommunicate nesigodlo uma ngirong nje siyangitshela isigodlo sami noma ngizonqoba futhi siyangitshela isigodlo noma into izohamba kahle siyangitshela isigodlo. Umcimbi nje wangomhla ka4 April lapha eDamini sekuconfirmiwe ukuthi konke kuzohamba kahle konke kobe kusebenza ipower. So nawe lapho ukhona ekhaya ake bafethu lento ukuthi kube nokukwebhana kubantu engabe bayavikelana ake nizama ukuyinqoba lonto. Iyidemoni lonto. Iyidemoni lonto.
noma yinini abantu abaphumelelayo uyobafica beshokhana besupportana. Uma sewubona ukuthi as much as ngimthanda umuntu wami kodwa akasangishokhi okunalakho ngidonsela emuva useyipull back, phuma kuyena bese uthandazela ukuthi unikezwe umuntu ozoba yilento ozokwazi ukuyihlonipha akwazi ukudonsa uye phambili ngoba impilo it's about ukudonsana. It's about ukudonsana bafethu impilo. Uma ungena kwi-relationship, ngena kwi-relationship nomuntu ozokwazi ukudonsa. Ungayenzi mistake ungene kwi-relationship umuntu engabuya kudonsa uyasibona ukuthi ngikwempilo ngaphansi kwakhe. Lo muntu submit kuyena because noma ubani ozokudonsa ufuna uqala usubmit ukuze adedele ipower yakho ukuthi ayikuphakamise ngoba uyahlonipha. Submit kuyena. Once wa submit, ukusubmit ake usuku isilima, usuku uyazi into oyifunayo, usubonile ukuthi ila, then you submit. Then uzokwazi ukudonsa ngoba ungaphezulu kwakho uzokudonsa. Kodwa uma ungaphansi kwakhe wena umgolozela ma umdonsa uzomshonisa phansi ngoba vele ungaphansi kwakhe. Mhlambe lapho ukhona ekhaya ake uyibuza ukuthi wena no partner wakho ubani ngokokurana lempilo le, ngokwenza ikhaya ukuthi liphile, ngokwenza imali, ngobuhlakani. Ake uyibuze lapha ekhaya ukhona khona impendulo ozoyithola ukuthi ubani ongaphezulu komunye. Mawusho ukuthi hayi mina umngamo ungaphezulu kwami uhlakaniphile wenza imali eningi ikhaya uyaninakekela, please ndoda ngiyacela submit kumngakho ukuze ungampha. Akufanele uyiphazamise ingelosi yomngakho ekwazi ukwenza imali. Baba iyahlonishwa ipower ekwazi ukwenza imali. Uyahlonishwa umuntu okwazi ukwenza imali ngoba kulomhlaba esikona ngisho uhlanya liyayifuna imali. Imali yona center of our needs. Mawumbona umngakho ukuthi uyayenza imali, hayi submit my brother. Yakuzwe isol izwa ngami. Submit. Mawuyibona indoda yakho ukuthi ihlakaniphile futhi iyayenza imali, submit mfowethu endodeni yakho. Submit. Ungayigolozeli, ungaphikisani nayo, uzoyidisturba. Ngoba njengoba ikwazi ukwenza imali akhona ama-forces enza ukuthi le mali eyenzayo lobuhlakane nabo amungasebenzi. Akhona ama-forces. Wena supporter your husband okwazi ukwenza imali, supporter your spouse asikwazi ukwenza imali. Abantu benza ama-mistakes minor le makhaya, minor mistakes, minor. Uthatha intombi oyithathe ikubona ukuthi vele unamandla, zambela ngemoto yakho uright ichameke uyichame uyithathe. Masuyithathile ifike izolwisa wena, ikudonsele emuva nje. Mhlawumbe usuyayithanda wena ngempela kodwa nje ivele ikudidisisha. Umuntu wesifazane usebenza kanzima, bakufundisa kanzima abazali bakho ungene kwi-relationship nendoda engaphansi kwakho ngokwazi ukwenza imali nobuhlakani. Ikushaya confuse uthi uyongena emeetingini lapho nixabene nayo engase nje uthi okay ndoda ngisupporteke ngalento engiyile emeetingini, ayazi nokuthi kanjani because ngokwe level ingaphansi kwakho. I understand idlala isikhwele nje, iyokudropa ngemoto yakhe emsebenzini kodwa ihamba ikuthethisa indlela yonke kodwa idrive imoto yakho. I understand nokuthi le moto wayithola kanzima kangakanani, wayithola ngakho lokungalala ebusuku, wayithola ngakho lokubuya ngo9 ebusuku ema-meetingini. Yabo, ilale endlini yakho noma iflatini lakho ibheke phezulu. I understand le flat uthole kanjani umuntu wesifazane, uthole ngakho ungalali, wenza ama-meeting o 6 ekuseni, wenza ama-meeting o 12 ebusuku. Nesikhweli yakudonsa, phuma kumuntu okudonsela emuva. Noma kuthiwa ngithanda kanjani umuntu okudonsela emuva, please lapho ukhona phuma kuyena. Ngisho idlozi lakhe lemfundo yomuntu empilweni, ithola umuntu ozokusupport ukuthi uye phambili. Phuma kumuntu okudonsela emuva, phuma. Noma kuthiwa muhle kanjani, noma kuthiwa ufit kanjani, phuma kumuntu okudonsela emuva. Show me looking back. Uma ungafuni futhi ungizwe fuck off, phuma kumuntu okudonsela emuva. Phuma. Supporta umuntu okudonsayo. Ngeke mfowethu ukwazi ukwenza
ama-million uthandane nengane enhle engenalo ikhono lokwenza imali, then lengane ijika stress wena stress uze ungakwazi nokufocus emeetingini. Uyazibona wislim ustress wayinja, uyazibona wislim, uyazibona wislima nje kahle kahle wislima nje, ngoba wena empilweni yakho udinga umuntu ozokusupporta. Asisho ukuthi abantu abanemali abajole nabantu abanezimali noma basho abantu cha, sithi lo muntu omthathayo kodwa akasupporte ispirit sakho esingalali, angafike emumva angafike empilweni yakhe ezosabotage. Mina ngibabonile abantu engibalwelayo mina lapha edamini namakhanakani, abantu engibalwelayo badidiswa ukuthi umuntu ufike abe nomfazi noma nonkosikazi akusupport unkosikazi, akusupport unkosikazi uphakame, uthi mawusuphezulu phinde futhi uthola intombi ivele ibe nespirit sokukudidisa, ibe nespirit sokwazi ukwenza ukuthi wena nomngakho nixabane. Wena uthi umngakho unesikhwele, akanasikhwele umngakho kade nanidonsa naye. Intombo itholile ehamba nespirit esigangayo esenza ukuthi umngakho alwe, wena bese ubone ngathi umngakho onomsindo, kanti cha ilesigebengu usitholile sifike nomoya obhedayo wokuzoxabanisa le family esiyakhe into ezinkulu kanye kanye. Vice versa nangumuntu wesifazane, unendoda yakho ekubekezelelile uhamba ama meeting ubusuku nemini, kodwa namhlanje uzoyijolela nesigora. Jola indoda yakho mithi yakubuza ukuthi hayi no bese meeting nale sigora, deep down uyazi ukuthi yabona abafethu fuck hey, sekumele manje indoda i-understand ngenkani. Uyazi bonke meeting indoda i-understand uma usebenza, kodwa nawe ke iba honest, ngoba lento oyenzayo ispirit salo umuntu omfaka empilweni yini isona esizomosha yonke lento, kuzohlaphaziseka impilo nje. Impilo ayinendaba ukuthi ubusuphezulu kangakanani. Mawusulahle nje iChina likushonisa phansi unless mawuzoxhumana nathi, unless nje mawudibana nathi impilo yakushaya nje phansi. Show mina ukungibhaka mawungafuna ukungizwa 4 April zonke indlela zemakhanakana dem uavoid umsindo okustressayo okuphazamisa inhliziyo, ngoba once kwathinteka inhliziyo kuthinteka i-organ ebalekile emzimbeni wakho. Ungayivumeli leyo nto, ungayivumeli leyo nto. Thina sibulala unqoba noma inini, iba free, ube fresh minded, ube ready to start a day. Makushona ilanga uthi ngenzeni, noma ungenza into encane kangakanani, lonto ibizwa ngepositive impact. Nkulunkulu anibusise. Benginjake ngilethe lezo ziyalo kwamanje ngizobuya ngibuye. Nkulunkulu anibusise.